Bonke igama likaJesu. Nomhlabeli bazalwane wathi ivangeli impilo yasekhaya egameni likaJesu. Haleluya! Uthi yeyabadala yabancane kodwa impilo yasekhaya. Alibonge igama likaJesu. Haleluya! Vuselelwani! Haleluya! Vuselelwani! Ivangeli impilo yasekhaya le ekhaya lesu. Akemeza abazalwane sobahlabelela bemeza abazalwane Kristu abafakazi kuJesu. Egameni likaJesu ezoyaza. Ukunqobela egameni likaJesu. Amen. Jesus, amen. Ngibingelela ubaba nomama, abafundisi bonke zenkosi. Hallelujah. Abafundisikazi, omama bonke, ogogo, omkhulu babekhona insizwa zigwelindwa nasetholakala ibandleni insizwa indala yintsha abasikhonzayo. Haleluya. Nami ngikholwa kakhulu usindisiwe. Ngafika nje ngiyiphelekehle ngiyikhehle. Namhlanje ngithi ubaba uSithole. Amen. Osindisiwe oshadelwe umfazi wesifana. Amen. Isidushadusha sami umntakwethu la. Ngafika Ngiyakwazi ukuba yikhehla. Sengifike ngiyafinish ngolintwana. Hayi. Sengifike emgonyeni. Mina-ke iwunga. Kwase sekuyisigaba phezulu. Ngayibhema zonke. Zangithula phezulu esiqongweni ngombheki. Yamazi ummelo yiphansi. Yaqoba qoba yonke engayihamba nayo. Ngabheka imoto. Ayisuka ufortune. Awu. Ayinamahlombe. Yamthula phezulu yambukisa ngami itheku lonke. My God. Hayi. Amen. Ngalezinyanga. Hayi indoda. Jesus. Ngidle emgqonyeni, ngilale hayi akabo Jesu. Siphelile imali, ngahathi ngakhishwa, kwathiwa kuphuma, uyayibuku, uyayisiphi. Hawu Jesu. Hey, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uDavide waphuluka. Hayi ngoba lento seliphulukile ke mina. Abangasabheki. Wathi waphunyuka wabalekela uSamuwele. Ah, hayi bo Jesu. Jesus. Hey, waphunyuka. Afike eJerusalema. Ayothola kwabakhulu. Yabo. Hallelujah. Ithi iBhayibheli wathi nangabe fika uDavide osekhandiwe akabo Jesu. Amen. Kuthiwa kwakukhona abaprofethi. Hayi akabo Jesu, abaprofethi. Hallelujah. Bedansa behlabelela akabo Jesu. Jesus. Uthi uSawuli wathumela iy'nceku zakhe akabo Jesu. Amen. Athi amadimoni ayangicinga ukuthi ushonephi lo muntu ebese hhayi akabamjisi ngoba ngangiyiningi ngangikudla kwamadimoni. Hey Jesus. Kodwa ngafika endaweni yaseJerusalema ngafike ngathola indawo ebiyelwe. Hallelujah. Ebiyelwe la. Jesus. Ebiyelwe. Hallelujah. Engakuba. My God. Ngakuba kudliwa Jesu 3 times a day. Engahayi sasalelwa kwagogo Phoso. Glory to Jesus. Kuthiwa kuyawela kwelelo phesheya. Iyahluka le nto bazo nangoni nje la nje. I'm a miracle myself. Bakuzokuya into zakho. Bakuzokuya sephindaphindiwe. Ayizobuya. Kwabuya umhlabane. Wakhahlela umfele. Wakhahlela idamizwa. Wakhahlela Waletha unkosikazi owasha lowa ngo-1951. Hey, Okholwayo unkosikazi. Ibiyelele indlu nangaye. Amen. Jesu. Engikubonga Jesu. Hallelujah. Ngidla mahala. Ngidla mahala. Lord Jesus. Ngimemeza igama likaJesu. Lord Jesus. Ngemanzi zegazi. Ibandala Jesu. Hallelujah. Akukho kwenza isiphambano. Hallelujah. Hallelujah, Jerusalem. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela kakhulu. My Jesus. Moya Oyingcwele khona phakathi kwethu. Ngiyathoba kakhulu ngiyabingelela uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Umnikazi webandla. Ngiyabingelela kakhulu Baba Bishop, ngiyabingelela kakhulu Uma Bishop, ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu. Abazalwane bonke ngiyabingelela egameni likaJesu, abafundisi bami ngiyathoba kakhulu egameni likaJesu. Igama lami bazalwane ngumsa wenkosi Gwaxoxo, umntwana kaNkulunkulu bazalwane, ngiyakholwa, ngisindisiwe, angizidli izono, ngihlukene nezono. Egameni likaJesu. Nami ngizofakaza uNkulunkulu ukuthi uyasebenza eJerusalem. Mina-ke bazalwane kwasizakala abantu eJerusalem, ngafakazela mina ngoJesu, ngaphenduka, ngasindiswa egameni likaJesu. Kodwa ngizofakaza, ngifakazela izwi uthi ngelinye ilanga uDavide uthi abanye babonga iy'nqola, athi abanye amahashi, athi kodwa thina sibonga igama likaJehova uNkulunkulu wethu. Athi abanye iy'nqola, athi abanye amahashi, athi kodwa thina sibonga igama. Ngizofakaza, ngifakazela igama elafika empilweni yami. Kwafika igama likaJesu. Ngangimubi, ngangiyiphara, ngingelahliwe, ngisemgomeni, ngishaya abantu, nginuka, ngingasesisweni, ngikhopha abangafani, ngigijima ethawini eMaritzburg East, ngibethwe, ngisegome, nginuka umswakama nayo yonke into ongayicabanga, ngihambo inkulu ibhungulu. Jesus. Hallelujah. My God. Kunesitolo sePakistan engangilala phambi kwaso, ngalifa lifika lizovula, liqale lithinte mina ngonyawo ukuthi ngifuna ukuvula esitolo salo. Kube imangivula, kube imangivuka, ngingazi nanokuthi ngizokwenzani, ngishawa yona yonke inhlobo yomuntu, nomuntu ongakaze ashaye muntu. Jesus. Hallelujah. Kodwa uthi uDavide abanye ababonga iy'nqola, athi abanye amahashi, athi kodwa thina sibonga igama. Ungambona namhlanje, angikwazi ukubona. Abanye bacabanga ukuthi impela, abanye bacabanga ukuthi ungqongqoshe wezezimali. Hayi, My God. Jesus. Kwafika igama, kwafika igama likaJesu, kwafika igama likaJesu. Kunezinto ezayizaliwe, kunezinto ezayizaliwe empilweni yami. Angizalelwe ekhaya abantu abasindisiwe, ekhaya bayakhonza, bakhonza onkulunkulu babo, amadlozi, bakhonza yonke into. Ngilapha isangoma, ayikho into engazalwanga. Babizwa omalume bezomshaya, babizwa zonke iy'hlobo, babizwa nawo wonke umuntu ababethu. Basho ukuthi akudingeki induku, kudingeka igama. Basho ukuthi akudingeki induku, basho ukuthi akudingeki induku, kudingeka igama. Lafika Jesus empilweni yami, lafika layishintsha. Namhlanje ngime phezu kwegama, ngiyinsizwa, ngiyinsizwa evangeli, angijolile, ujalo wami lubathwe igama. Jesus. Hallelujah. Abanye iy'nqola, Jesus. abanye amahashi, Hallelujah. kodwa thina kunegama esalithola, sathola igama sihleleka, sathola igama silahliwe, kodwa langalabusha. Athi uPaul kanjalo umuntu bekuKristu uba isigaba esisha, athi konke okudala kuyadlula, athi wena. Athi wena siyabona ukuthi ubona namhlanje abanye bacabanga ukuthi ikhalaphi, abanye bathi ikhala. Hayi, igama, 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 igama likaJesu, igama likaJesu, igama likaJesu, amandla asegameni likaJesu. My Jesus. Hallelujah. Oh, Asegameni likaJesu, kunamandla asegameni likaJesu, kunamandla asegameni likaJesu, kunamandla ashintsha impilo egameni likaJesu. Siyabonga. My God. Hallelujah. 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 Linamandla igama. Awukho ngaphezu kwegama. Awukho onamandla ngaphezu kwaleli gama. Ngibingelela omama bashaye Sunday school. Hallelujah. Kanyiswa kakhwela bazalwane, mntwana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngisindisiwe. UJesu ngiyamthanda bazalwane. Hallelujah. Okubaluleke kakhulu bazalwane ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Hallelujah. Amen. Ihlabelelo senhliziyweni yami, ngiyacela kafishane ukuthi nje, we give you all the glory. We worship you, my Lord. You are We give you, yes, we worship you. We worship you. We give you. Ngoba ziningi izinto engiyidumsile, ziningi izinto ekade ngiyibabaza nekade ngiyisaba, kodwa izange ziyivimbe iwunga, izange ziqede ukuthi mina ngangibhema iwunga. Haleluya. Ngangiyiphala, ngangiwusikhothe, ngangihlale emgaqweni, nganginuka ngingashongo lutho, nganginuka ngithule. Ngeke uyilalele into eyiphuma emlomeni wami. Ngiyakhumbula kwakuke kufika isikhathi sokudlula emotweni, uthi uyayibuka ewindini lemoto, ubuye ubone ngibukani la, njengoba nginje nganginasile, wawungaqala isitebhu yami, nganginuka. Abazalwane ngathi ngifika khona babebona ukuthi sizothini ngalento endlela engangiyona. Hallelujah. Haleluya. My God. Kokubheda ngangizacile. Jesus. Ngakumhlaba wempunzu baze uyakwazi ukuphila impunzu emzimbeni wakho. Jesus. Uthi ayidlala iphinde ibuye. Ubothi ifonami. Haleluya. Jesus. Ngangishaya ngempunzu, ngangilele phansi kwebridge, ngangijamele etsheni. Ngangibatha uplastic, ngivuka ngimanzi. Haleluya. Sasibopha amakhadibhodi mase sizolala. Haleluya. Ngiyakwazi ukushintsha indawo, ngiyakwazi ukuvuswa amaphoyisa lapha ematafuleni eshop, ubuze umuntu odayisayo. Haleluya. Amen. Sasiphila leyo mpilo. Ngase ngishaya ibhene, ngangishaya ibhene plus. Ibhene plus yena umntshontsha ngala endaweni. Ngangintshontsha ngedwa ngoba santshontsha kakhulu nabazalwane. Haleluya. Ngangifundisa abaza siyazi umzalwane uyaphuma emgaqweni. Haleluya. Ngantshontsha kakhulu nabo, sasimasibanga masishawa, wayekhipha yonke into. Haleluya. So ngase ngintshontsha ngedwa, ngangiphuma ngo-1 nango-2 ngendlela uSathane bengigcwalise ngesibindi ngayo nangokuhlakanipha ngayo. Ngangikwazi ukungena ewindini elincane, ungivuma vele ekusacile. Haleluya. Wawungeke ukhulume into enhle ngami, wawungeke uzusho into enhle. Uthe asambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ngoba bekuyinkinga ukuhamba ngokubona. Ngisho usungena emgodini awuboni kodwa usuyabona. Kodwa sithanda ukuthi sihamba ngokukholwa. Lithi izwi likaNkulunkulu ngafika ngathola ukukholwa ekhaya. Lithi izwi likaNkulunkulu ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngendodana endodana kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuzophathwa kabi kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Webazalwane, nami kunamathuba kuyafika empilweni yami kodwa ngala ngabe ngiwucameraman ngabe ngihlele ese-ofisi kodwa ngala kunalokho ngakhetha ukuzohlala kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Ngizofakaza bazalwane, ngizofakaza ngamandla kaJesu. Lisizwi kaNkulunkulu. UMoses ukhuluma noNkulunkulu. Uthi ucela ukubona inkazimulo kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu akekho ongabona ubuso bami aphile. Manje ngibuka lento. Usethi uNkulunkulu kuMoses, kakunendawo la kimi. Uyawuma edwaleni. Iyothi isahlona inkazimulo yami. Ngiyakufaka efantini wedwa. Ngoba le nto eyenziwa la eJerusalema ifuna abantu abazongena emfantini wedwa. Bazalwane simile kanje. Ngoba sazungena ukungena emfantini wedwa. Kodwa ngimqhamuka ngasekhaya. Kuthiwa awumfundisi mshinga lencane. Hayi okwenze njani? Babanjwe ngani? Ithi ngoba ngiyabona ukuthi ama-pitbull lawa. Ithi kodwa lama-pitbull lawa. Ithi khona into abanjwe ngayo. Athi abasebenza entangeni. Athi uyabona bengafuni Jesus. Ngangiyiphara. Ngakunggadangada. Ngakusofela. Ngangiyisha. Ngangiyikhululeka sinawayo. Sathi masiqhamuka. Kuthiwa nazi izinja. Kuthiwa nazi amarodo. Kuthiwa nazi ingulube. Kuthiwa nazi umgadangada. Ingane kaSathane. Kodwa kwafika la Black Guy. Kwafika i-Western Star. Kwafika isilwane samanje. Yeshua. The perpetual God. Yahweh HaMashiach. Khona la hlala kwakho. Ngamphatha isibhamu iParabellum. Ngamphatha i-M655. Leyifaka amaholokhona. Basikhulula ngayo ephuma kabili. Ishange inhlamvu ebhoboziwe ngaphambili. Ethi mayiqhuma iqhuma iphuma. Iphinde iqhuma iqhuma ingena enyameni. Umuntu owayeshawe ngayo wayophaza aphume emakhazeni. Uma iqhuma idabula ithanga. Umbese sasiwuphatha. Sasiphatha umbese owufaka izandla iminwe yonke phakathi. Wawubizwa nge-JFK. Mawushaya uya phambili, ushaya usika imisipha. Mawuhleka ubuya, uzula amathambo. Mawusika uya phambili, usika imisipha. Wangaphuma, udlobhoza iy'mbambo. Kodwa kwafika uJesu. Kwafika amandla asezulwini. Yehla bazalwane. Yehla. Lithi iBhayibheli uJesu mayezwa ukuthi uLazaro uyakhula uthi ukugula kwaLazaro akona ukufa uthi kodwa ukukhazinyiswa kwendodana kaNkulunkulu wafunyaniswa kwathi uLazaro akasaphili kodwa uLazaro ufile wathi uJesu uLazaro akafile kodwa uLazaro ulele wathi kuhle bengingekho wathi asihambeni siye khona uma eqhamuka wathi kodwa Jesu okubukade ukhona umnewethu ngaba ngafaki uthi uJesu umnewethu uzovuka bathi siyathi uzovuka kodwa ngosuku lomhlawuphele uthi uJesu mina ngikuvuka futhi ngikuphila ngathi mina baba usethi uJesu bengimbekephi uthi usethulile uthi uJesu susa nje wayesememeza wathi Lazarus wathi phuma ethuneni lithi iBhayibheli waphuma uLazarus waphuma eboshwe ngengwane zasethuneni uma esefika ngaphandle uthi ngithulele nahambe mina ngumuntu ophenyisisayo ngithe ngisondela ngibheka ithuna laLazarus ngathola ukuthi belinamastebhisi awu-24 ushona phansi kwase kuba nendawo ithanele encane la uLazarus bekade efakwe khona kodwa ngiyamangala uLazarus ngenxa yokuthi wayesenuka bamfaka amasipayisi bamthoba ngey'gwama ukuthi angasheshi abone basuka phezulu kwaze kwaye ekhaya kodwa iyangimangaza le ndaba uLazarus ayongena ethuneni ungena ubanjwa amadoda akwazi noma yo-6 noma yo-8 kodwa noma ngabe fika kangeni kodwa lo uma ngaphandle uthi abasusinje uma izwi likaNkulunkulu likhuluma phezu kwaLazarus efile wavuka wakhuphuka amastebhisi awu-24 waze wafika wama ngaphandle ukhuphuka kanjani uma ngabe sengaphandle kuthiwa kathululwe usho ukuthi ekusukela ubengabona.